umlotha nomule akuvele kwakheke endlini, kodwa kwakheka uma indlu ibaswa. Uzokhumbula ukuthi abantu abadala uma kuwukuthi bafuna umuzi kuwena njenganomuntu, basuke bengafuni umuzi esilungwini. Yini bengafuni umuzi esilungwini? Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqabanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la hamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa, impunga yesintu uma ukuthi usanda kusijoyina. Umshana obofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tjatshatja kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Laba fowethu ngithi ake ngizoxoxa nje udatshana olufishane ekwathiwa ngidlulisele abantu. Ngeke ngafika ke la ngakhipha umfanekiso oqoshiwe la kwakufike khona isalukazi. Masifika isalukazi kumina sizongixoxela ngezinto ezithile. Ngabe sengixoxa kodwa lokhu okukhuluma ngokuthi izingane mazisakhula kusuke kufanele ukuthi zidle ndawonye ngenhloso yokwakha ubumbano kuzona nokwakha ukuthandana kuzona nokwakha ukucabangelana kuzona njalo njalo. Namuhla ke bafowethu futhi ngizoqhubeka ngizokhuluma into abantu abadala bathi angiyikhulume kwisizwe sikaMthaneni. Uzokhumbula bafowethu ukuthi impilo zethu thina njenganabantu abampisholo ziphethwe yibona abantu abadala. Uzokhumbula futhi ukuthi ngifikile njengempunga yesintu ngakhuluma ngokuthwasa kwami okuwukuthi mina ngisake entwaseni ngoba abantu abadala basangifundisa ezinye zezinto. Kufika umuntu ebusuku ngilele sixoxe naye angixoxele indaba ezithile bese kufanele ukuthi lezo ndaba nami ngizixoxele abanye abantu. Ngokuba khona ke kwale channel enkulu impunga yesintu TV ikhona ke lengizozixoxa khona zonke izinto ukuze zihambe zisabalale zize zofika kubona bonke abantu. Bafowethu kwafika ikhehla mina malifika ikhehla lithi lakhuluma nami lathi anisabasi manje lapha ekhaya. Yindaba ningasabasi. Uma ningasabasi nithi umlotha uzovela kuphi? Umule uzoba khona kanjani? Abantu abaningi ngiyacabanga ukuthi umlotha bayawaza ngokuchaza umlotha. Kodwa ngobuya ngelinye ilanga ngizokhuluma ngawo umlotha wona wodwa ukuthi ubaluleke ngani. Njengamanje ngizokhuluma ngokubaluleka kokubasa umlilo emagcekeni omuzwa kini. Nomule futhi sochaza nawo sibuye futhi sizochaza okuwukuthi impunga yesintu yakhuluma yathini ngomule kanjalo nomlotha. Umlotha bafowethu yabona mawubasile eziko ufake izinkuni wabasa zasha izinkuni zaphela kuba khona lento le eyimvuthuluka esalayo laphana esampushanyana. Umlotha ke lo ngizochaza kanjalo ukhona mhlawumbe umuntu ongachaza ngendlela engcono. Bese kuzothi umule uyabona ngenkathi endlini kubaswa kushunqa intuthu iyaphezulu. Ngikhuluma ngendlu kaTshani iwona lengivama ukubona khona nakuyathayela kona uma ukuthi iyabaswa isinesikhathi eside ibaswa nakhona uyaba khona. Kukhona lento eba lapha phezulu emqhobeni ebamnyama elengayo umuleke loyo. Yonke leyo nto ayivele yakheke nje. Umlotha nomule akuvele kwakheke endlini kodwa kwakheka uma indlu ibaswa. Uzokhumbula ukuthi abantu abadala uma kuwukuthi bafuna umuzi kuwena njenganomuntu basuke bengafuni umuzi esilungwini. Yini bengafuni umuzi esilungwini? Ingoba bayazi ukuthi esilungwini angeke kukwazi ukuthi kube khona indlu ezobaswa umlilo. Angeke kukwazi ukuthi kube khona indlu ozothi uma ubasa egcinele ukwazi ukuthi uthole umlotha ukwazi futhi ukuthi uthole umule. Lalela umule bafowethu uyinsila yasekhaya kini enomsebenzi omkhulu esobuya ngelinye ilanga sizochaza la. Umlotha uyinsila nawo yasekhaya. Umlotha uyinto ejulile kakhulu yabona ngenkathi ubasile kini uzokhumbula ukuthi izinkuni ozibasayo ziyimithe yahlukene. Ngenkathi ubase eziyo
usukubasa imithi eyahlukene lenkuni osukuzibasile. Umlotha wakhona usebenza ngendlela ejulile. Uzokhumbula futhi ukuthi umlilo uma ubasa kakhulu endlini yasenhle, uthola ukuthi yindlu nje yabantu abadala. Emakhaya ke kuba njalo. Uthola ukuthi le ndlu lena eshisela kona impepho yona indlu sibasa kuyona, sihlale njenganabantu bomndeni. Kubaswe umlilo. Phakathi komuzi kube khona imfudumalo ngenkathi kuhleliwe eziko ukuthi umlilo. Kuba khona indaba ezithile uthola ukuthi zikhulunywa abantu laba basekhaya. Kuba khona lolo bumbano lwakhekayo. Angizungena ngigxile lapho. Kodwa la ngikhona ngike kutheni ayikho into ebaluleke njenganokubasa. Uzokhumbula futhi ukuthi ngenkathi nihlele eziko nothile nothumlilo, ngenkathi nibasile kuba khona intuthu, akukazi intuthu ingabibikho. Ngenkathi ikhona intuthu nibasile la izinkuni eziyimithi eyahlukene. Uzongifakazela kulento engiyishoyo. Ngenkathi kukhona intuthu ike inixhophe nisuke nihleli ngaphakathi endlini. Ngenkathi nixhopha amehlo enu bese ayakhala inyembezi. Ngenkathi ekhala inyembezi, ngaleso sikhathi asuke amehlo akho ehlanzeka okanye asuke eklineka ngolimi lwasemzini. Ingako ubona ukuthi ogogo babephila ngesikhathi sendulo babengazifaki izibuko kodwa emehlweni babekwazi ukuthi babone. Yini eyayibenza ukuthi babone? Ingoba babehlala emlilweni botha umlilo kushunqa intuthu ingene emehlweni iwahlanza amehlo abo. Odokotela babengabahamba odokotela. Ngesikhathi sendulo odokotela babekade bengekho ekuthiwa bahodokotela bamehlo. Kodwa ngesimo sokuthi umuntu ompisholo utheme edalo ubunjwe ngokuthi yena aphile ngezinto ezithinta isintu sakhe. Kunezinto ekufanele ukuthi azigcine, kufanele ukuthi ubase phakathi komuzi wakini. Ngenkathi kushunqa lentuthu ingene emehlweni iyawahlanza amehlo akho. Ngesizathu sokuthi izinkuni ozibasile ziyimithi eyahlukene. Kulungile angageqa amagula ngeimpunga yesintu. Ngizobuya sengizokhuluma ngomlotha wona wodwa. Ukuthi umlotha ubaluleke kangakanani. Ubuwazi ukuthi umlotha uwumuthi ongakwenzela into eyinkinga. Umlotha ngizobuya ngize ngizochaza mina njenganempunga yesintu. Kanjalo nomule lo osuku khona endlini. Na umule ngenkathi lifika ikhehla kumile ebusuku ngilele. Lithi umule mfanami ufana ncamashi nenyoko. Angageqeki amagula ngeimpunga yesintu. Sitholeleni incwadi esizilubayo. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu. Incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, nencwadi esihloko sithi yokhuluza ukhokobe. Zontathu le ncwadi ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Briggs. Uma ukuthi ukude nazo siyakwazi ukuthi senze inhlelo sikuthumelele noma ngabe uphesheya kwezilwandle zihamba zifike kuwena qathatha. Uma kuwukuthi uyafisa ukuba nesikhathi nathi njengempunga yesintu sihlale phansi sidingide izinto ezithile ezisuke zixakile ngenhloso yokuthi sikucobelele ngolwazi, uyakwazi ukuthi ushayele kuzona inombolo lezo zibona zilodlula ufike office lethu emphelandaba wempunga yesintu. Nasikhona siseThekwini, nasikhona uyakwazi ukuthi kufike uze kuthina sihlale phansi sixoxe nawe sikunikeze ulwazi ngoba ulwazi luwumuthi bafowethu oyidlula yonke imithi. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Chaba